nginemizwa yaSibari ngiyamthanda angazi indaba mayifika nje ngivele ngimuze njengathi umuntu kade sajola naye noma ngene endlini uyeni weperfume nje ngiyamthanda angazi kwenzakalani. Manje umothi uSibari usho ukuthi ujolana nodadewenu noma kwenzakala awuchaze kabanzi uSibari kanjani? Okay, uSibari ngokuthi beshade nosisi wami. Oh babantu Kade beshadile. Abashadile. Bade beshadile nosisi wami. Usisi wami washona emva ka mhlawumbe na 3 months eshonile usisi wami. Bengihlala naye nezingane zakhe. So wena ukubone nini lokho ukuthi unama feelings kaSibari wakho? Sibari into engilethe la mina Sibari nginemizwa yakho. Angizincane. Nginemizwa yakho. Kahle ncane. Kahle ntombazana. Umbiza ngoncane? Umama wabantwana, umamncane wabantwana bami. Uthini impendulo yakho ke? Kulokho esikukhulumile. Impendulo yami. Uyamqoma usisi noma umqomi? Sibingelele babukeli beVumani Film. So uMarani lo ndoda emnyama. Namhlanje no my sister la. My sister usibhalelile istory sakhe is very interesting yabo. So asizwe ukuthi my sister usiphatheleni. My sister unjani? Ngiyaphila bhuti njani? Ngiyaphila ngabe sikhuluma nobani? Ukhuluma noNokwanda Khuzwayo. Oh Makhuzwayo. Awu umnguna ngithi. My sister namhlanje yini emletha la namhlanje edala ukuthi usibhalele namhlanje? Okay bhuti into engilethe la ukuthi nginenkinga nginemizwa kaSibari. Nginemizwa yaSibari ngiyamthanda angazi indaba mayifika nje ngivele ngimuze njengathi umuntu kade sajola naye noma ngene endlini uyeni weperfume nje ngiyamthanda angazi kwenzakalani. Manje umothi uSibari usho ukuthi ujolana nodadewenu noma kwenzakala awuchaze kabanzi uSibari kanjani? Okay, uSibari ngokuthi beshade nosisi wami. Babantu kade beshadile. Abashadile. Bade beshadile nosisi wami. Usisi wami washona emva ka mhlawumbe na 3 months eshonile usisi wami. Bengihlala naye nezingane zakhe. So wena ukubone nini lokho ukuthi unama feelings kaSibari wakho? Ngimbona ade qeda kushona nanokuthi ushona bani ushona uSibari futhi? Kwakushona usisi wami. Ngibona ngendlela yokusho ayesanda kushona usisi wami ngangimthanda. Emva kwakhe useshona ngendlela ebephethe ngayo usisi wami nendlela ebengiphethe ngayo mina. Ebengiphethe kahle. So lento leni yenzeke before usisi wakhe ashone noma yenze after seshonile uswena ube nama feelings kaSibari? Iyenzeke usisi wami eseshonile. Seshonile. Seshonile. Ngabe uSibari uyazi usama feelings for yena? Angiboni ukuthi uyazi kodwa ngiyengizama ukuveza nje. Awuchaza kabamuthi uzama ukuveza ngiyenzama ukuveza ukuthi ngiyayinela